Sanibonani, siphinde sinibingelele futhi ohlelweni lethu isizabantu. Lapho sisiza khona abomphakathi abangakwazi ukucabanga ngezingqondo zabo. Wonke umuntu owenza i-decision ebhedayo uyasizakala kulolu hlelo lethu. Namhlanje sibhalelwe nguNokuthula Mpungose ovela kwaMashu. uNokuthula ucela simfunise ubaba wengane yakhe. Uthi ngonyaka odlule walala nowesilisa waseShayina. Manje inkinga babehlangane kwi-building site lapho lo wesilisa ayesebenza khona. Usekunezikhathi ke eziningi ephindela ezama ukuyomfuna ubaba wengane. Inkinga ubafica bonke bayafana akasakwazi ukubahlukanisa. Ngakho ke sicela uma kukhona omaziyo owaseShayina ofana nengane yaNokuthula asitholisele. Ngoba inkinga ingane yaNokuthula akazi ukuthi uzoyisiza ngani. Iyahlupha iyakhala kuyabonakala nokuthi udinga usiko. Manje njoba ubaba wayo engatholakali nje akwaziwa ukuthi izosizwa ngani. Noma ikhala akazi uzoyithulisa ngani ngoba nokukhala kwayo kuyabonakala ukuthi akukhona ukukhala kwesiZulu. So uma kukhona owaziyo ukuthi singamtholaphi ubaba wengane kaNokuthula noma kukhona okwazi ukuyifanisa neShayina aseke alibona sicela asiyalele. Nawe ke mbukeli lapha ekhaya uma kukhona omaziyo onengqondo encane ongacabangi noqoma engacabanganga noma owenza nje ama decisions abhedayo sicela usibhalele noma if kuwena loyo ongakwazi ukucabangela ifuture nempilo yakho usibhalele sizokwenza konke okusemandleni ukuthi sikusize ngoba kuleli hlelo sisiza abantu ikakhulukazi abanezingqondo ezingasebenzi.